Sanibonani. Ngiyelele umlalelo Ukhozi FM, igama lami nguManqoba Ngwaka Mazibuko, indidane. Ngi-technical producer kaDanki 1223. Unjinji ngisebenze naye ngonyaka ka-2024. Kusukela nje ngo-April saqala ukusebenza naye senza uhlelo i-Top 20. Mina ngiwu-technical producer ke umdonso, kukhona umdonso as content producer. Ayisebenze kahle kakhulu nje noNjinji. UNjinji bekuwumuntu nje right kakhulu ukusebenzeka, bekulula ukusebenza naye, bekuwumuntu olunge kakhulu, bekuwumuntu nje othanda abantu, oyithandela ukuhleka. Akaze nje sibe nenkinga, sayisebenzela kahle kakhulu. Kwaba nje mnandi, senza kahle kakhulu nohlelo lenza kahle kakhulu ngoba lazela nominate nakuma Telkom Award, kodwa ke ngibhadaza ngelwini. Umuntu nje ngingathi ubethanda kakhulu umndeni wakhe, ubethanda kakhulu izingane zakhe. Ngoba ubejwayela ukufika nezingane zakhe uNjinji estudio, ubejwayela ukuhamba nabantu, umuntu nje ubethanda kakhulu abantu. Yabo, ubekathi mefika nje afike vele isikhathi esiningi ubefika nabantu. Ubengajwayele nje ukuqhamuka ehamba yedwa. Ngoba noma kuthiwa ufike yedwa kodwa mengabe seniphuma ubumfica mhlambe khona umuntu ahamba naye emotweni noma abantu ahamba nabo emotweni abamlinde ngaphandle. Ubefika nje nezingane zakhe, futhi ke izingane zakhe beyisencane kodwa ubefika nje nazo izingane zakhe isikhathi esiningi. Yabo, futhi nje umuntu obekawuthanda umndeni wakhe, noma futhi ekhuluma ngoba bekhuluma la ngomama wakhe, ubekhuluma futhi nangonkosikazi wakhe. Noma ezoya ekhaya kuNjinji ke, uNjinji kubehlukile. Mezo ekhaya ubeshathi wemangeza. Yabona nje khona enye ngiyakhumbula ngelinye ilanga emtshela ethi mengiphuma la ngekhaya ezememeze ethi ngiyeza lapho ngiyeza. Yabo, so nje umuntu nje obekavulelekile, obekakhuluma nje noma yini. Yabo, ubehleze ehleka, ubebathanda abalaleli, ubebathanda kakhulu kabalaleli ke. Yiloko nje engingathi somkhumbula ngako, ngoba ubumuzwa nje mekhuluma nabalaleli ukuthi ngazathi ukhuluma nabantu awumndeni nabo, ngathi ukhuluma nabantu ake ahlangana nabo, ngathi ukhuluma nomuntu amaziyo noma umuntu mhlawumbe angakaze ahlangane naye. So bekunje umuntu kanjalo, umuntu nje obenothando kakhulu. I-radio yakhe ibimnandi kakhulu, beyihlekisela nje uNjinji, eyishayela ilokhuzana i-radio emnandi, eyishayela nje i-radio emnandi, eyihlekisela. Engingathi nje mhlawumbe ukhona nje uhlela kalenza ngelinye ilanga olwacishela sifake enkingeni. Umdonso ke ubehlezi umdonso etatazela. Yabo, ethi uNjinji angifonele kumdonso mengabe sekunenkinga, ngathi hey uNjinji uzosifaka enkingeni ke manje. Yabo, ngithi hayi khululeka mdonso. Khona nje ngelinye ilanga wayelahlekelwe ifoni yakhe. Wathi nje ifika wasitshela ke nje kushuthi off air, wathi ngilahlekelwe ifoni yami, hayi simduduze kuNjinji, hayi Njinji kulungile mfethu uzoyithola ifoni yakho. Hayi wathi alright. Hayi qhubeke kuhlelo. uNjinji avesana athi mase sengena on air, avesana athi yena ifoni yakhe. Akhulume ngendaba yelokhuzana, indaba yelela kuyona wayisho nje on air ukuthi hey lapho oLundi ngiyayifuna ifoni yami, bantu basoLundi. Esho indawo abelele kuyona uNjinji. Yabo, esho nje indawo abelele kuyona. Wasuka lapho wenza itopic ngako kulahlekelwa. Wathi umlalelo Ukhozi FM khona yena into yakhe kulahlekela, ngena njengabasho ukutshela kuWhatsApp. Ayibangene abalaleli. Bathi abalaleli bangabasasha abalaleli manje ukuthi hayi mfethu nathi sake salahlekelwa. Bavele bangena abalaleli bathi kulo muntu lo othatha ifoni kaNjinji akabuyisa ifoni kaNjinji. Yabo, kwaba nje uhlelo, kwaba ilokhuzane iyona nje ngingathi mhlambe ya trenda ngempela ke kulo nyaka loyo. Wonke umuntu wayekhuluma ngaye emva kwalokho. Yes. Kodwa wonke umuntu wayekhuluma ngayo, uyayitrenda ku Facebook, ngani manje ngiyaphuma, wonke umuntu uyahleka. Abantu bangayithatha ngalendlela leyo ukuthi mhlambe izoba inkinga kuthina. Nangempela ngathi nje ngisahlele endlini ngomsombuluko, ngoba phela ngangisebenza ngama weekend ngomsombuluko, ngafonelwa umphathi. Hey Manqoba, ngithi mina yebo mphathi, athi ngicela le order kaNjinji. Ngiyicela. Hawu, ngithi athi ngiyicele umphathi wayephethe ngaleso sikhathi, wayephethe inhlela. Hayi hambeke nami. Yabo, hambeke manje ngithathe le order ke manje phela sekumele ngithumele manje, icala liyangena manje. Hayi ngimfonele umdonso. Sengifonele umphathi la uthi ucela le yalokhuzana. Lezi zinto ekade isho uNjinji izolo. Umdonso athi Manqoba soxoshwa. Ngithi mina ayikho into engizoyenza ndoda, mina sengiyathumela ke manje. Cala selingenile. Yabo, hayi
ngiyazi mfethu ngeke uvele uyibophise nawe ngoba nawe uzogcina yabo ngoba nathi nami ngangikhulumile lapho ngicabanga ukuthi khona laba kwaNews osomnyama nabantu mebeqeda ukufunda indaba nosomnyama wafika wambuza ukuthi somnyama nabo abantu bengilahlela ifu kwaba into enkulu kwabatshela abantu ukuthi hey yena wakakhuba lo muntu wegcekele la kwamhlaba yaligala yena kushuthi umuntu nje lo muntu othatha ifoni yakhe uzoba nenkingi yabo kushuthi nje kwakukhona usomnyama ayifunda indaba lapho bayiqhubeza lento isikhathi eside isikhathi yabo kodwa ke hey hayi yena nkosi yami hayi cha hayi bekuwumuntu nje oyithandela ukudlala umuntu obenamancuku nje futhi ubenenhliziyo enhle nje unjinji ube right kakhulu hayi bekumnandi kakhulu ukusebenza naye bekumnandi nje kakhulu hey kuningi nje ngingathi nje ngiyakukhumbula ngoba ngelinye ilanga khona lenye futhi olunye uhlelo ayelenza kodwa ngathi wayesebenzele eGoli ngaleso sikhathi ngoba wayesesebhizi nalezinto zoshuna umhlaba lolo hlelo lelo wayekhuluma ngokuthi wakwasebenza kwesinye isitolo la eLukuzini la emarket ayisebenza kwesinye isitolo ke kushuthi esidayisa ophaya kushuthi esidayisa nje isitolo nje kushuthi yabo lezi edayisa nje ukudla nani uthi ngangisebenza kanzima kabi lapha uma esho uthi ngangigqoba impuphu uthi ngantshontsha uphaya ngawuthatha uphaya ngofaka la ngaphambili uthi uphaya mase sewufakela ngaphambili kushuthi uphaya wamshisa kanti uphaya vele yabo izinto nje yabo bekumuntu nje mfethu oyithandela ukuhleka ube namancoku nje ube namancoku engazathi umphefumulo wakho ungalala ngokuthula nje yabo ngathi nje umndeni wakho ungaduduzeka ngempela uma wakhe ekhaya izingane zakhe siyazi thina ukuthi sithina sibonile ke siyazi ukuthi bebathanda kanjani yabo siyazi mina ngangiqala nje ukuthi khona umuntu omemezayo mezo yakubo akhuluma imsakazo lathi kuyeza lapho athi wemaso nje mfethu yabo ubekamthanda kakhulu uma wakhe mfethu yabo umuntu nje bebathanda abantu bakubo yabo yiko nje ngathi ngikufundile kuyena yabo engaza nje zingaduduzeka nezingane zakhe Nkosi yami ngathi uNkulunkulu angalula isandla abaduduze abathobe amanxeba aphinde futhi abe idlozi elihle futhi ekhaya ngoba ubethanda ekhaya yabo engathi angaba idlozi elihle nje abheke izingane zakhe abheke uma wakhe ngathi engathi angalala angaphumula ngokuthula siyohle simkhumbulo bekuyinkunzi malanga leya nafuna bekuyinkunzi malanga yabo mina uyangizwa mina mfethu uthi iphimbo nami libubi yabo yena bekuyimbodlo manje yabo ubekalaleleka yena mase sekungene yena noma ngabe uthini yabo ubulukhutha yonke into mengabe sezothi nje yabo mina bengazi ukuthi kushuthi inkinga bengazi siziyaqala ke inkinga ubethi mengase sezoqala inkinga athi wemdonso amemeza umdonso mina ngithi ngihlala ngale e-production studio yena bahlala ngalabo ku main studio la kusakazelwa khona yabo so bengimuzwe emoyeni ukuthi mengabe nje sethi wemdonso ukuthi hayi athi wemdonso ngizwe ukuthi hayi ke siyaqala ke inkinga manje ziyaqala ke inkinga futhi ngiyazi ukuthi sizofonelwa asifonelwanga kanye ngoba ngisho azange sifonelwa kanye sake sathi ngelinye ilanga mina ilanga uphelwa ngifonela ngiqeda kuphuma la ngelinye ilanga ngisahamba naye umdonso ngomdonso vele sasiyiphumela naye ntambama ngisenayo umdonso ngathi phela sekufuneka i-order ngisazi kwakufuneka yipi akuyona leyo yona yodwa le phone kwafuneka ama-order amaningi kabi washo nefoni yakho athi le phone yami 40,000 eshone yabo athi le phone yami 40,000 ngiyifuna ifoni yami bantu basolundi yabo lapha isane stress phela ulundi futhi sizogcina selingasasilaleli uzoteleka ulundi wathi ngiyifuna ifoni yami hayi abalaleli bavukwa vele kwajema uWhatsApp line ngalelo la bathi abafoni bathi abalaleli sifuna ifoni yanjinji wathi unjinji ngamtshela athi unjinji labantu abayingeni le ndaba yakho etopic manje bafuna ifoni yakho wathi unjinji hayi adlala ama voice note yabo ube nesibindi nje futhi hayi bevela thaya no adlala yabo kodwa nje sisebenze kahle kakhulu bekulula futhi ukusebenza na ngoba mina bengu-technical producer ezinye izinto futhi ubezenza ama voice note kwesinye isikhathi ubuzwa sekhaya studio ezinye izinto eziningi ubezenza ngale yabo konke nje futhi khambe ngendlela yabo futhi mina ngamfica lana ke vele yabo ngifika nami kodwa nje mfethu yabo akakaze kodwa futhi azenze mhlambe akukho imali yabona athi azenze mhlambe umuntu osephezulu
yabo. Ubuhlezi nje mengabe unayo uhlezi uhambe futhi ubuhlezi ukhululeka uphinde futhi ubuyele ekhaya ukhululekile. Yabo akaze ukuthi mhlawumbe usubuyele ekhaya ubhocobela mhlawumbe usuzizwa umuntu mhlawumbe yabo akukaze abantu bebathanda yabo awubebathanda futhi ke nje into kakhulukazi engingathi ushiye nayo hayi abalalela bebehamba phambili ngisho bebehamba phambili ubumuza ukuthi ilento le yomsakazo yenza ngothando ngoba phela umuntu uyezwakala ukuthi yabo ubebathanda nje abantu yabo umeqala nje esababiza kukade kusadlala imix kalokuzana athi sanibona ababizi ubumuza ukuthi nje cha hayi yabo hayi umuntu nje obekabathanda kakhulu abantu yabo yiloko nje hayi siyohlezi simkhumbula ngempela akekho uyiphilele kahle impilo yakhe wakwenza konke wakwenza konke futhi wakwenza ngendlela yakhe yabo uyona into ebeyimnandi ngeradio kanje nje ukuthi ubenza iradio nje yakho nje engafani neyamuntu yabo ubenza nje iradio yakhe engafani neyamuntu futhi ubekutshela mangabe uzulumtshela ngeclip ukuthi yabo ubenza nje indlela yakhe kwesinye isikhathi enye into ebekade singayidiscussanga kodwa umuzi mase seyenza ukuthi uyazi yasebenza ke lento nje asefika nayo la yabo so nje ube netalent elimangalisayo siyami engathi umphefumulo wakhe ungaphumula ngokuthu siyabona okay ngiduduze nabalaleli hayibo onhlekelele bebethi mebengena yabo nje ayibona abalaleli engathi ngiyabakhumbula ke kube mnandi ukuthi bekuthi ukhuluma nonhlekelele nabo DJ Ice athi DJ Ice yabo kube mnandi nje kube nje yaya nabo Mandla Zulu abagcone kube mnandi yiloko nje mfethu engingakusho engathi ngathi angakhanyisa nje mfethu akhanyiseli umndeni wakhe mfethu yabo yona ngoba phela ingane mfethu usesencane nje kubhlungu phela mengabe kuhamba mfethu umuntu osuke ebheka ikhaya mfethu yabo kodwa nje mfethu sithembela mfethu uNkulunkulu ngoba uyena mfethu waziyo konke nje sikubeka kuyena mfethu engathi abalali umlaleli omsakazo mfethu engathi bonke wonke umlaleli engathi ekhaya ngaduduzeka mfethu kulungile